Sanibonani. Ake ngikhulume nabalaphi bendabuko. Inyanga. Angikhulumi ngezangoma amathwasa. Angikhulumi ngezangoma amathwasa zazi lutho. Ake ngikhulume nabalaphi bendabuko. Balaphi bendabuko. Ngiyanicela. Ngicela ningihlukanisele kulezi zinto lezi ezintathu. Ngizonitshela ukuthi kungani ngithi ngicela ningihlukanisele. 1. Ngicela ningenzele umehluko phakathi kwenyanga nomthakathi neqola. Angiphinde. Ngicela ningenzele umehluko phakathi kwenyanga nomthakathi neqola. Yingani ngikhuluma kanje? Abantu bakithi bahamba baye ezinyangeni bethi bayofuna usizo. Bafike babathwalise bengazi. Bangabaniki lolu sizo lolu abaze ngalo. Mina ngumZulu ngasemambatheni ngazi ukuthi igama lithi inyanga liphuma egameni lithi ukunyanga, ukusiza umuntu. Noma ukwelapha, inyanga leyo. Ngazi ukuthi umthakathi umuntu ongezwani nezinto ezinhle. Kuye into enhle, into embi, into embi, into enhle. Ngazi ukuthi iqola umuntu oqola abantu is a cheater, umkhohlisi. Mina ngazi lokho. Angazi mhlambe nina nikwazi ngenye indlela. Manje umuntu mangabe eza kuwe ezofuna usizo, wena bese uyafika uyamthwalisa engazi. Ukunyanga yini lokho? Ngokushiso yini lokho? Kunomuntu engimbonile ku Black Life. Lo muntu uthi wahamba waya enyangeni. Wafika inyanga yamtshela ukuthi isithwalo sakhe sifuna ukuthi adle amasimba. U5 liter webhakede every day. Isithwalo sakhe sifuna lokho adla amakaka. U5 liter webhakede every day. Inyanga leyo noma iqola. Kumanje lo muntu uyakhala uthi ngoba akasakhoni ukudla lamasimba i5 liter yebhakede. Mayeke wageja balethe elinye ibhakede lelo abomantindane labalenyanga le. Kusho ukuthi sekumele adle 10 liter ngoba umgejile u5 liter kumele balethe omunye u5 liter. Adle 10 liter webhakede lamakaka lamasimba every day. Inyanga leyo noma iqola. Yimi ngiyazibuzela nje. Ngibuza kubalaphi bakithi bendabuko ukuthi inyanga leyo noma iqola. Ngiyazi ukuthakathi nami ngiyabazi. Umuntu ongazwani nento enhle. Kodwa ngicela ningihlukenele kulezi ezimbili. Inyanga neqola. Uma ngabe ngizothwalisa umuntu ngithi ngiyinyanga ngithi ngiyamsiza bese ngingamtshela ukuthi lesithwale ngikunikeza sona kusasa sizokujikela. Sikufune izinto esingavumelananga ngazo. Inyanga leyo noma iqola. Nangu nje umbuzo enginawo kuba laphi bakithi bendabuko. Bese kuba yilaba sebebhula ngeselfone. Inyanga leyo noma iqola. Sikhona yini isigodlo esiku cellphone? Ikhona yini indumba eku cellphone? Ngiyabonga.